Sanibonani ngithathe lithuba ke ngixwayise nje abantu. Ngiyala abantu abanabazali, abantu abanoma, abantu abanobaba. You need to appreciate umzali wakho omuna. Kukhona ingane efisa ukuba nobaba inayo. Efisa ukuthola advice yena ayiwatholi. Wena wakho yakuyala uphume eceleni. Kukhona ingane efisa ukuba noma uma akasekho. Enye zange ngithole uthando kama. Wena uma wakho uyakuzama uyakukhalima awufuni ukumlalela. Wenza intando yakho awufuni ukuzwa. Awufuni ukulalela imiyalo nama advice akunika wona. Ngiphinde ngikhulume nabantu abanabakhwenyana, abano-husband. Indoda iyakondla, iyakuthanda, iyazama, iyasebenza, ayilali imini nobusuku. But awunandaba, uyinakekeli, awunandaba nayo, awucabangi ukuyiphekela nokuyiwashela nokuyenzelani. Nangale kwaloko-ke nje awufuni ukuyijabulisa. Kukhona abantu ababakhumbula abakhwenyana babo ababebenzela izinto, bebathanda, beba-appreciate. Usamfisa namhlanje ukuthi abuye. Kuphindeke khona ababe nabazali balilahla lelo thuba. Okuthe bengasekho abazali kwayela befisa ukwenza. Akasekho umuntu abazomenzela. Kukhona ababe nabakhwenyana. Indoda yaze yagoba yathi ejabulela ukuthi uyayigqilaza, ejabulela ukuthi isilima sakhe. Yazi indoda yahamba. Mesesele uyafisa namhlanje ukuthi ngabe khona I appreciate. Ngifuna ukunikeza umuntu osenethuba lokuthi umzali wakho usephambi kwakho. Funda kumzali wakho akutshela kona. I'll make myself an example. Mina benginobaba. Inhlanhla ngaba nami mina ngayenza ubaba wami role model. Mina yonke impilo engiyiphilayo bengibukela kubaba wami. I don't care ukuthi omunye umuntu uthini noma ubethini ngalesa sikhathi. Bengilalela futhi ngifuna ukumeditate ngiphile into engitshela ubaba wami. Same thing applies with my mother. Mina uma wami bengibuka umama ngifisa ukuba nonkosikazi ozohamba noma ozongiphatha njengendlela uma ephethe ngayo ubaba. Uma wami emphethe kahle ubaba wami emphethe kahle umama emthanda. Ngiyalaba